Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu Bombela Sitima Sawumboni baba mkhulu phakathi amen. Wegumgedlela umthetho wakhona yini inhloso yakho ngalo leli khasi lakho nalomlando wakho uchazayo nokuthi usizaphi. Lokho kwenziwa igumgedlela lapha phela licacisela abantu ngendabuko yabo nomlando wabo lapho osuka khona nazo zonke izinkinga esinazo ezweni, izinkinga zenkolo kanye nezinkinga zempilo yendabuko kanye nobukhosi nako konke ukuxabana kwawo phela ama-Afrika. Uma ulalele kahle igumgedlela lisukela ekuqaleni lapho belichaza khona ngaso isizwe sabantu abamnyama lapho esadabaka khona eKemet e-Egypt eduzane nehlathi elingasemfuleni iNile River lapho ukutholakala khona umuntu wokuqala okwakuthiwa uNtu owagcina esenabantwana bakhe ababizwa ngokuthi abantu. Abantwana bakaNtu okuningi babegcine kuzo izinganekwana ngoba babengabhali phela phansi nokuthi babedabuka kuphi, babechaze ngokuthi basuka ophondweni lwezwe lapho kuhlangana khona ulwandle besho phela iSuez Canal. Usukela lapho banda base behlakazeka izwe lonke baze bayokwakha phakathi nalo izwe kule ndawo ekuthiwa kuseZaire esiyabizwa ngeDRC, eCongo phela kanye naseCameroon lapha babetholakala khona labantwana. Umholi wabo wangaleso sikhathi bese Cameroon kwakuwuye phela umnguni kaGumede, kaQwabe, kaLufunulwenje, kaNtu. Esakhona lapha endaweni yaseCameroon baphinde futhi bahlukana phakathi bona laba benguni. Ilapho kwaphuma khona abeSuthu ngesikhathi sebezongena kuleli lizwe laseMzansi Afrika. Nabo labo beSuthu abagcine behlukene izigaba ezintathu. Kwaba khona abeSuthu bakaMshweshwe, kwaba khona abeSuthu abangabaPedi, kwase kuba khona abeSuthu abangabaTswana, kwase kuba khona elinye iqembu elalizibiza ngokuthi lingabenguni. Bona bagcine behlukene nabo izigaba ezinhlanu. Kwaba khona amanguni angabambo, kwase kuba khona amanguni angamantungu, kwaba khona amanguni angamalala, kwase kuba khona amanguni angamadebe kanye namanguni angamathonga. Kodwa zonke lezi zigaba zabenguni ezinhlanu kanye nezigaba ezintathu zabeSuthu esengizibalile zaziphuma kuye phela umnguni kaGumede, kaQwabe, kaLufunulwenje, kaNtu. Lokho kwakuchaza ukuthi laba bantu abamnyama baphuma ndawonye ngoba phela kuso isigaba samanguni angabambo ilapho okuzalwa khona abaSwazi, okuyisizwe esikhulu samaSwazi esinenkosana nenzala abantu yakhona enguDlamini. Bese ukuthi kubenguni abangamantungwa ilapho kwavela khona isizwe samaZulu. Kumanguni angamadebe ilapho kuphuma khona amabhaca. Kumanguni angamathonga ilapho kuphuma khona isizwe samathonga. Kwase kuthi kubanguni abangamalala kwaphuma isizwe sakaMthetho. Lezi zigaba engizibalile ezintathu zabeSuthu zikhipha zonke izibongo zabo abeSuthu, nezigaba ezinhlanu zabenguni zikhipha zonke izibongo zabantu abamnyama. Ngokwehlukana kwabo abaSwazi abizwa ngamambonguni, amaZulu angamantungwanguni, nawo amalala akhipha zonke izibongo ezikhona kuleli zwe. Zonke lezi zizwe zikaMnguni zahlakazeka i-Afrika yonke njengoba abambonguni baze bafika endaweni yakhona lapho esibizwa ngokuthiwa iSwaziland. Wona amantungwanguni ngesikhathi esesuka eZaire ayeholwa kuye phela uLuzumane kaMnguni baze bafika kuleli lasezansi bazozinza endaweni yaseBabanango naseNkandla naseMsinga. uLuzumane phela uye lo wagcine ezale yena uMalandela wasezala uQwabe kanye noZulu endlini yabo enkulu entombini yakwaZongo. Leyo ndlu phela kaLuzumane yona ndlu enkulu jikelele i-Afrika yonke, bonke abanguni baphethwe kuyo lendlu. Njengoba ngizibalile zonke izizwe ngisho namampondo imbala aphethwe kuyo lendlu
Noma amampondo eyisizwe esisha esaqhamuka kamuva siqhamuka khona phela kusibiside eSwazini kanye nawo amampondomise. Kodwa zonke lezi zizwe ezimnyama izizwe ezingaphansi kwakhe umnguni. Njengoba like lachaza iGumgedlela ukuthi lesi sizwe samanguni ekuqaleni babebizwa ngokuthi abangoni, abantu abangoni bakaNkulunkulu. AmaHebheru elinye igama labo, amaJuda, amaNazir. Lesi sizwe samaJuda uNkulunkulu wabuye futhi wasidala kabusha lesi sizwe. Wasesiqamba elinye igama elisha elithi amaZulu. Njengoba like lachaza iGumgedlela ukuthi amaZulu akhandwe yizo zonke izibongo zakhona e-Afrika. Isizwe samaZulu sikhandwe yizo izizwe zabeSuthu, amaSwazi, amaVenda nazo zonke ezinye izibongo zakhona e-Afrika. Njengoba oDlamini noMkhize noNgwane bezibiza ngawo amaZulu kodwa bengamaSwazi. Nabo abantu bakaButhelezi kuthiwa ngabeSuthu kanye nabantu bakhona kwaZuma bangabeSuthu abahlokwa, kanye nabo oMagubane, kanye nabo futhi abantu bakwaNzuza bayibo abeSuthu, kanye nabo abantu bakwaMngomezulu abangamaPedi. Zonke lezi zibongo engizibalayo lapha ngeke ngiyiqede, ziningi kakhulu ezabophela abantu okuthiwa ngamaZulu, okuyisizwe esisha eseyikhandwe uNkulunkulu kabusha, esikhanda ngenhloso yokuvikela bonke abenguni ababekhona e-Afrika, ngoba phela uNkulunkulu wayazi kahle ukuthi kusazofika lesi sizwe esimhlophe esingaziwa ukuthi sayasiqhamukaphi. Abanye bathi yiyo inzalo yama-Anunnaki, uhlobo labantu oluthile lwama-alien olwalusuka kweminye imihlaba, olwaluze kuleli lizwe ngokuzofuna lona igolide eliqoqela ukuyokwenza imisebenzi yabo ethile kuloya mhlaba abebesuka kuwo. Lesi sizwe esimhlophe siphuma ngaphansi kohlelo lama-Anunnaki sasinobuchule nobuqili obukhulu, njengoba bafika nayo imali nayo iBhayibheli ukuze bedide lesi sizwe umqondo. Phela lesi sizwe sabantu abamnyama abanguni babenenkolo yabo eyodwa eyayiphila ngaphakathi kubo, ixoxelwa nezingane kuzo izinganekwane, nakho ukuhloniphana nokuhlonipha umhlaba. Lezi zizwe zabanguni ngalesi sikhathi esidlule sazingabulalani, zaziphila njengoba kuphila bona abathwa. Ngeke uzwe ukuthi umuthwa uke wabulala omunye umuthwa. Njengoba zasabalala izwe lonke, zaziphila ngako ukuthi makukhona into engayiphathi kahle lezi zizwe zisuke kuleyo ndawo ziyofuna enye indawo ngaphandle kokuthi kuze kubulawane. Inkolo yabo ababenikwe uye uNkulunkulu kwakuyibo phela ubuNaziri, ubuNazaretha. Babenganalo isonto ababesonta kulo ngoba le nkolo lena yayiyimpilo yabo, iphila ngaphakathi kubo. Yiyo phela lena ebizwa ngokuthi ubuntu ngolimi lwesiNguni. Lokho kuchaza ukuthi igama elithi Naziri lichaza ukuthi ubuntu, futhi lisachaza kona ukuthi ukungoni, umungoni, abangoni, abantu abangoni bakaNkulunkulu, amaNaziri, amaNazarite kaNkulunkulu. Sisizwe esimnyama sikaNkulunkulu sasilunge lokho kwakuxaka ngalesi sikhathi siselaphana e-Egypt, size sigqilazwa kakhulu yiwo phela amaNtaliyane ngenxa yakho ukulunga ababekunikwe uye phela uNkulunkulu. Uma behlangana bethi ukuthula bese phendula omunye athi inkosi kubusise. Phela kwento ababeyazi leyo nokuphana, wayengajabuli omunye mayibona omunye ehlupheka. Basuka kulo izwe laseGibhithe bexoshwa yiyo lento yamaNtaliyane, bahamba nayo inkolo yabo yobuNaziri yobuntu baze bazofika kuleli izwe lase-South Africa. Baqhubeka bephila ngabo ubungcwele bukaNkulunkulu kanye nabo abathwa abawunzalo yakhe uNtungwa. Izinto zaqala ukonakala sekuqala kufika bona abelungu eCape Town. Bafika baqala bagqilaza lesi sizwe sabangoni sikaNkulunkulu, base befika nemali kanye neBhayibheli ukudunga laba bantu bakaNkulunkulu ukuze bephume emthethweni wakhe uNkulunkulu. Lapho-ke uNkulunkulu aqala khona wathumela abaprofethi ukuxwayisa abantu. Waphinde wathumela izingelosi ezaziyiziqhwaga ukuba zizohlanganisa abantu njengaye uShaka.
ukuze kududuke lezi khohlakale ezingabedlungu. Liyaguqa lapha eGumkehlela, umzukulu wamafutha omkhofu.